Sanibonani, hello, hello. Sanibonani, hello, hello. Sanibonani bangani, ngiyanamukela eklasini lami. Igama lami nguTeacher Anele. Hello friends, welcome to my classroom. My name is Teacher Anele. Namhlanje sizobe sifunda ngothingo lwenkosazane. Today we are going to be learning about the rainbow. Uthingo lwenkosazana inembala eyisikhombisa. A rainbow has 7 colors. Sizobe sibuka le mbala eyisikhombisa, sibuka ukuthi iyiphi le mbala ekuthingo lenkosazane. Wozani sizofunda. Umbala ukwithingo lenkosazane bovu, red, bovu, red. Orange, olintshi, orange, olintshi. Yellow, phuzi, yellow, phuzi. Green, okuhlaza okotshani, okuhlaza okotshani. Okuhlaza okwesibhakabhaka, blue, okuhlaza okwesibhakabhaka. Pink, bomvana, pink, bomvana, pink, bomvana. Purple, obukhwebezane, purple, obukhwebezane. Imbala-ke yonke lena eyisikhombisa okuthingo lonkosazane. Sinobovu, sino-orintshi, sinophuzi, sinokuhlaza okwesibhakabhaka, sinokuhlaza okotshani, sibe bovana, mese siba nobhungezane. Yiyo le mbala eyisikhombisa okwithingo lenkosazane. Kodwa-ke ukhona imbala ehlukahlukene eminingi. There's a lot of colors everywhere. Sizobuka eminye engekho kuthingo lenkosazana. We're going to look at a few more colors that are not on in the rainbow. White, mhlophe, white, mhlophe. Black, mnyama, black, mnyama. Brown, nsundu, brown, nsundu. Grey, bhungu, grey, bhungu. Yiyo yonke le mbala engekho